Turn on the lights. Sorry, guys, I'm turning on the lights. They said I must go live. Chico the chip. Guys, share this live to Code. Chimiaka. Amngani wami ngiphorekile boy. Smile. Yeah. Angiphorekile boy. I can see ntana ukuthi kubhorekile isho Eh bona le ring namfana light. ngingilele. Mina ring light boy. Ngiyasokola Yo mina mfana futhi ngiphethe. Oh mangiza lapho ngizothatha i1. Baba lena baba. Okonje ukushuta. Yayokushuta Lena ngiyakhumbula ngiyakhumbula man. Yebo. Boy. Hi guys, nithini lapho. Guys, share lana ukholi live. Kunyaka ngigcina Sunday guys. Siphumelele unjani? Iflu mengingisa mfana Unamanga boy. Yeah. Unamanga utshwala. Mina ntana uyangazi inkinga mina angiphosta ukuthi I flu uphethwe i-stress uzophetha Usiphumelele ke uyaposta nginamba yakhe ku WhatsApp. Post izinto esidom ngiclean isisu izinto esiso. baba mina mfana noma nje zingangibhedela rough angeke ngiphoste ngivele ngisithulele because of ngiphethe izinto lezi zokufakela i-stress. Mfana abantu bayakhuluma. Mfana ngidithana nesimesho press ne. Uya drop special press. Mfana kule weekend le ntona ngidropa kaningi ngidropa ku channel yami ma vlog Sunday. Saturday ngidropa i-smash press, Friday ngidropa i-blind date, Monday mfana kubusy. Ku on boy. Ngidropa ngapha ngibona ngisongihlangahlangene. Guys, how is my hair? Tomorrow I'm going to do this. Tomorrow I'm going to do my hair. Yeah. Granwela. Angiveli nguku live. Yeah, I'm on the live. Hey Smile. Yabona thina sikhule sharp angisho like sifihle odropini cause like yabona. Bayatshontsha ngifika la. Ene la bakudelelayo Smile ne. Batshele mina ngisebenza ngomthetho ne. Laba kuhlupha bathi Smile YouTube in like. Khuluma nami. Guys, I'm wearing my old t-shirt. Iskipha lesi skipha sami sokuthi ngiye ku photo shoot yokucela ngakho. Ngithanda kahle. Oh, My favorite t-shirt mama noma sikhathele. ngigqoka iskipa sinaleshi. Mfana amalight omoso spandla wakayi amoshekile. Sengama light Smile. Could join manje. Ibhizi ngithumelana nabantu imali mara ngithenga ama light. Smile kanti nani njani man? Uyenza mntoni yebo ngiyeza next week guys sibangena eMpumalanga. Guys, mina next week ngise UK ngiphefe mutshwala bami. I'm a under artist ku tshwala bami. That's my song. To those who didn't know. Hi my love. Kamara. Uyisho ngakhona mfana. Hayi uyarasa chico lamazimba wakho man. Yethu Chico. Udlamo run. You smile uyaphuza. Angiphuzi phi ngiphuza. Hi Chico ntoni yarasa yabo. Okay, so. Cody, how are you? I'm fine. How are you keeping? Me is all good.
Post On YouTube live, and I was busy editing here. Kunyaka kan. Kunya kusekiwe guys. Iphone the Spanish. Yo, all I phone kunya. Futhi. uyakustressa le Chico. Kuko. Kusasa ne guys, ngifuna 80k subscribers so that I drop a video. I'm gonna subscribe, man. Musu ulona ukunyaka kusumuntu angahamba ngefoni uzoyilahla like now and then. Kwandile. Uthungase mbango. Uyangistressa nje man. Mawanzo. Uthini lo? Angazi ukuthi uthini lo. Ngifike ngodlame. Uthini wena simani? Uthini Mr. Ma 80k? Wena simani? Yeah, shintana me ngisafunde enye comment ntana usiyeka ngibona usini. Nimnandi vele. Kwang. Mucina nini wandile? Dona kuyafuneka umanyalale man. Amna kimi mfana anisho le ukuthi Ukapithembisa manje ngibone kumafaya izinto ezinhlapeleka. Yeah? Ukapithembisa sekumafaya room ngale east. Fine. Hamba. I-represent i-east, akuna stress. Ji. Endota mina bengithi uphethe potential yacava lapha. Wena. Wawusho so? Kulama watoto wakho kuma blind date. Mfana bengithi mfana ukhechile la. Wawusho kahle mfana. Uwabukela futhi. Mfana ngimuzo somhlafuna lo ngicona ngathi Chico. Chico. Amara lihla ngimhlafunyanga simali ringiva. Lihle last number ntana asikhulume iqiniso. Ulihle ulo Which is a brown. ayindoda phela mina ngibazi lawani. Ngoba lo Amara mina akangihlafunyanga so abanye akabazi yo. lo mntwana Smile othi ufuna abantu abakhanyayo. Yeah, Thina body. full. Afile. Uyibukele full wandile. Ngibukelile ndoda bengihlala. Ambana ngimshaya ngithila smile angasazi ukuthi athini. Yonke into bengine answer for yena. Ndoda into bengisho ukuthi ndoda hayi. Uchiko moza kasizelanga ukuthi uzothola umuntu sekazogcenelana. Mara bemnandi ngi-enjoy la. Umuntu othula ayakhinya mfana. Ndoda Smile ukhubuka ngathi yahlanya ama subscribers wakhe. Ndoda ngiyaye. Phela ngikhumbula ndoda bekaqala eyakhe vele i-dieting. Angidrop if angifika ku20k, angidrop if angifika ku50k. Ngathi ngijama ku-street. Yeah. Ninomotion bafana ninomotion. Ntana yazi ntana sizama ukuphusha siphakamise kahle. Ayavaya ntwana for phela uyiqale nini dieting this year? Yeah, ngicale July. That's crazy dog. Almost 100,000. Hayi. 90k ngiyangena mina this month, believe it or not guys. Yo ndoda. Yo I was like Ewale awuthile yavaya sibani. Ongangithandi yozangithanda. Like it or not. Kuba nabantu. 100k sangena first week in November, hayi December. December guys. But the way speed angakhona. 100k uzoyibamba mfana. Ndoda ngicheka njalo. Sibona sani ubona ngekhanda ukuthi ngisajula. Ngajola mina.
Yafana muthi nami ngiyajola phela. Angishweni nanikunda la phela. I-breadwinner yenu ayifuni ukuyenza ikhaya. Hayi. Angishweni nanikunda la emasetini kuphela. Aba Wena ukunda wena Uyajoyina ntwana abangaka khambeni ayifani nawe. Yekhanda lela kusula ukugunda la kuphela. Alibona linonile. Lala leli. Yeah, wala. Eba Chico. Chico shanga mani followers. Chico. Usiphula uvule i-account eSmile ngithathe already ku-4K wena ku-6K kanti Chico yini inkinga yakho? Guys, Kalini. In 4 days. In 4 days. Angizingeni follow me. Angizingeni mina kule account le angipush ankaze ngaposta ne video one. Isebenzisa usiphula. Wena sin. Guys, mina nangifollowa la ni 200 mina angisho nkenga ya ku Smile lapha shoot khona ama Smile date ngikhipha ama file mina my Basha ikhanda umfana. Yewena Chico. Uchiko uji. guys followa ni 200 ngikhipha ama Ukuthi basembuza ezinye izinto bazothi siqalithe labo semthula. Ngoba Awubakho. abantu bazoshiselwa inkingi. Exit. In 4 days 4K. Vele ukhuluma kusasa izovuka ina 5000. Yeah. guys mina ngifuna ukuzwa ama file waka Smile guys follow me ni 200 ngiyawakhipha my pale 200 la emine Yo, fine. Yo, Chico. Hayi. kiri Smile inalalaza mune alalaza agapa emine Guys, let me change kiri kya kwena wandile ne ke shoota blind date batisa motho mongwe o hloka seledi kara mne ke sharp mne motho o hloka seledu ke bonela Siphula ke re Siphula Phantom Lisa. Siphula wa tseba re boetsang ka nna ba paletse Una to sacrifice anyiki. o no Chico. sacrifice ka nna Chico mamela. sacrifice ka nna ka re Chico mamela ke mngana ngikutshele ne. Thina asinamona ecrewini like asinamona. Umuntu maka deserve ama flowers like siyamnika ama flowers wakhe. Chico umuntu oqala ukusinika i1 million ku blind date ezandleni. Asikutshela sintwana yami. Iva. Sikuphethe ntwana yami awulimazile walitha bebo. ngithumele imali so ungithumele i150 nephunda Mwana. uhappy wena mangizoshuta kuwe ngekhandle so wena uhappy wena nakuphela ubuthisa ka headline so uhappy wena Chico siwena ngwana ka ne. mara uhappy ke tswela go camereng ya go le bjana Siphula ya thoma tiste since yo clean sisu sasa nje Chico wena ntwana so keep ama battery ne. okay halo man How? Nje uyasikekisa sizomcipha ibuni. Sizomcreator ne. Namanga wena. guys kirna kwe go shoota blind date ko Smile ka bona scoop sa siwasho ko Mrawa TV Yo. motho o berekisa siwasho What is the washo? nna ke a botsisa nna o wa kgonahala na Chico uzithege ngebonda uzokhwaye kumgogodlo wena. nna ke a botsisa utlwang nna ke a botsisa ke wa kgonahala na Chico,
ucavela ba ukuthi mina maybe ngikhenze ngayo le headboard le menhlezi nihleka. Ke re motho o na le swasho motho. Botsisa Kunyeko o tla le botse. Kunyeka re January ha batla o lata out ya ra ba reka di KFC ba re antshe 150. Kunyeka re bjao nna ke kula ka Kunyeka. Ba re January ba mo emisa ko khoneng ya ko ke ba bitsang utlwele Spula endlini yotshani ya endlini yotshani abaya Soweto Endlini yotshani. ba mmotse gore avance a itseni ko graveling ya KK Maye bamkhise va. ba mmise endlini yotshani or swazini bathi ngeni avance graveling Naseswazini ayingeni. eminene In fact abantu manje sebangenza uDJ Khari manje. Bathi. Yeah. Bayenze. Ngiyabona nemfethu umuntu akutext Smiley, I am from Eastern Cape. Yes. Help you ngani. Anything is fine. Ngizothini mina mama. Smile, you gotta give back to the community, bro. Abantu abayi-1000 ngesikhathi si1. No, Usmiley. Axi charity, but it gotta rain. One at a time, mangithi. One at a time. Manje Ahlale ngo-hot dog, mangizonceda hot dog nonke. ne-juice. Hot dog and juice, hot dog and juice. Ngizonceda nonke. Ngihlala nabazali. Abazali bafuna ukungibona. Nginomfazi ufuna ukuhlala. no Cody, that's so sweet Oh wow, Cody, you part of the numbers. bandile le Wow. account lenyu Yakabani? le yakho or le ngiyaziyo kudala Uthuswa Ile PR profile. pictures. No, I understand. It's the PR pictures, so yeah. Oh my God, you're so dramatic. Manje Yeah, omunye nje dramatic, uThixo yena sensithi na ashutele emuva komkhukho fekiwe. Phela lapho. papa son Thixo manje phuma kayiwami. uThixo ne akathi uye kuma table for 2 usuka la eKFC la. Yeah, yes, engine. Wazi yona. Awuthi uphuma ngethembisa yena uqala athi thunyana nostove. Nico, calm down. Yeah. ngilambile Cody ngilambile phela mina Eka ngamazimba yazi akusi breakfast or what. phela mina ngikhule ngasharp Cody kumele u-understand ukuthi sikhule sidla ama-brownies so masibona lokhu sijabula kakhulu mfana I understand. yazi ngicala ukuwafana ama-Doritos nginangani Khula sasithandaza, sathandaza. uyabona uma ngibona umuntu adla ama-brownies ngifuna nokukhala cause ungikhumbuza la ngibuya khona Chico bayathandaza. God bless our food before we eat in Jesus' name. Amen. 1 million. Faku hey sound phela. Uvala kunje. God bless our food. Marai, unathi Oh, see you. Are you? Hey, wangena unathi. I-actor yethu. I-actor engena ngama-advert. Caluyile. Unathi mngani wami. Khambani futhi. Anginalo ngigcine edala mfana so stars so big kakhulu. Ada futhi. Sengivela kuma-racotela ngithi manje.
Thank you for sending me. Hey Chico. Emngane yami uClan. Mnandi yona. Nami mfana ngidla ama-32 so ngikhule nge-Brandes so It's a prawn dish. so noma ngilibona ngifuna ukukhala uma ngibona i-Brandes cause ngiwadle kakhulu ebuncanini bami. Thank you guys. Nama keep them coming. Keep them popoli. Keep them coming. Esiphila thuleleni isisu siyaluma mfana. Hayi nawe ntwana sibula uyishayelele athi yabo angidelive namhlanje. Awudelive mfana uyosindisizwe. Uyangithola. Ngibhalela nangibiza comment section mara ningifollow. Ngiyabona ngistake ku-6K. Oh, 6,000 awune-emotion Chico. Mfethu ngine-emotion kanjani abawandile balanda mithi. Ndoda. Inkinga yakho sofuna ukuzicompare nabanye abantu. Kushiwo yakho ufile. Akusi-emotion. Mfana unathi ngathi uzizwa bathongo. Chico. Mina ngizizwa uku-100. So. Ngizizwa uku-100 mfana. Unathi nathi amehlo wakho macala yabona. Uyayibona lento ayisiphayo ndoda. Hamba ngamehlo wakho. Uphuza iscoop. So wena. Uphuza izinto zakaChico. Ngicela ningihloniphe. Ana ningihloniphe. Mina ngifuna ukubukela imuva angazi ngibukeleni. Ushayasona mfana. Unathi. Usha umuthi. Umuthi wani manje ka? Yazi. Imbiza. Imbiza. Bantwana uma next week ungifonele ngingasi. Yasi. Esimanje. Yo. Lento lengilo ngicela yona kawo. Kindly DM my manager. Smiling ukudroyile ne uzolanda i-art yakho ne. Azi ngiyifake nani? Izinkoze Alban. Pa. Uze. Fake zonke. Amari creative le ntwana. Baba. Acaba yini into engizwisa ubuhlungu. Like abantu abayifolo jo. Noti athi ndoda ithatha isikhathi. Athi Yo. yazi nani intwana le egcine vele seyilanda bo Chris Brown yabo bani kulama concert wayo. Yeah. Yazi iqale nini ndoda? Dala ne. Njengo SK bani. Sekisa Monday to Friday. Maka akunamuntu eyiwona umbona. Maka Chico yimi. Mfana. Nginesinyama enhlelo. Ukuthi utshala namavenda. Thola belungu mngani wami. Yashaya mfana. Amavenda uqala uloya umndeni wakho bese uloya umndeni wakho. So athi mfana isazomdonsela mfana. Hayi isazomdonsela. Anafuneka nje apost mfana nganaki ukuthi mfana ama views avaka kanjani. Chikona bekomele egin bakuforce ubuyele esikolweni ngenkani. Why? Hayi. Lento yenza ya Ispanile manje azama isigele. Or because swimming pool ne nayo right. Because subu. Or camping nayo sharp. Uqhubha isikhathi mfana. Yeah, Chico plumbing kana ngoba best for.
Asimfana ngintswembi ngo-connector ama-pipe. Nomeme toilet bebathi toilet mayimoshekile amathize ababize mina. Hayi ngaflash. ngabe ndoda uwosha iplumbing kula maproperty wakini Yabo samasimba ta. Eish mfana. fast Chico. Sure. Yazi mina ngithi mina waba i-bodyguard eGrand. Ahambe ejimini utshate kancane. Ube i-pounds. Hayi phansi. Iplumbing. Imali yakho. athi ayiphansi iplumbing Arasmile wayigcina nini le kholi yasekasi yebhodlela mfana? Yo. thank you Vivian thank you Like ngikhule ngiphuza 2 ngikhule ngiphuza 2 liter kakhulu so hayi fana chiku mfana Ishuku ngibonile mfana ukuthi ayinamngani le nto leya. Yo uyifaka. yini? Ishuku Wawusho kanye mfana? ikhona inye intwana nebaba ina 500 subscribers. Ucede ukupost video manje. Yeah. Ushaya nga 200 views in 1 hour. Yo. Ubani lo? That's really sad. Baba ina 500 yeah. Amara wathengile lama subscribers sifana nama followers okuthengiwa. hayi 500k like Abantu strictly abazilike 500 izinto zakho 500 nama followers. bese ama views wakhe vava 200. Muslim. Ugcine ukuposta 1 year ago. But that's good. 200 and your 500 following. Yeah, true. 500k. 500k. mina the day you decide Abisho mfana bathi no school uthenga ama followers. Awuzwanga le ndaba? Ngizwile leyo. Hayi waphica. Wa ku Instagram na ku TikTok. Wena. Usiphula abantwana uthenga ama followers. Okay, sharp. Wena masikhetha ama headline ezulwini bokuphi? Yes sir. Avele siphula ayina flop. Igweshi. My fresh le headline siphula ungenzani mfana? Okay, sharp ke. ayi YouTube enye into mfana Okay, asenze so. Guys, ngicela ni rate i-headline ka Chico out of 10. Yeah. 3. Hayi wena smile. Sisa rate headline go 3. Oh, big mistake him. Yo. Yo. Good. Hayi khwedusile wena uthulile kanti lapho ya rate. Yo. Ana abathi 4 yabona labangiprosta naye mfana. Ngiyafana. That's a -5. Chico, i4 is not a win. I win i5. Isiphula bheka baba. Nokundichi scope. Futhi. you upload am I Oh. Yenza boy. like awuna like specific time 9 bankaye 9 10 sphula 100 son ejokel Preston kimanga wamathom Ngifaka ku private ku YouTube. oh mfana ubonile sphula ama fans wami Bayazi ukuthi Athi abafuna ukale ngenhliziyo ebuhlungu. Ismail shontsha mara at least ngine headline cabanga umjito ongana headline njengo Smile Cina la noma abatrima abazi batrime kanje Amanye ama-joke ne sometimes ne. ngiyadlala bazongijikele Retro cancel. sorry Smile wena opaleti South Africa so basikan cancel Awonyaka obachima shikho ubulele ku ise Nigeria. beka ngifike ngihlangana nani la sikhulu Chico sorry. Right.
bheka le. all Ish. papteri Uyamazi Mr. papta Beast. Uyamazi Mr. Beast. ale boss Hey, le. sekugcineni lapha Hey. Ubani leya mfana ayinsimbi? Yes. Yo. bakhuluma ngobani awena Chico wena yawo Le talk shit Auxilia, le Auxilia. uwani Ole khole. Mfana yabona lento angifuni uqamba manga yabona lento yama collab mfana ukuthi ba introduce ku YouTube. Mfana nizosiza mfana. Yo mfana, blind. Yeah, izo usizo kwa ama account abanye abantu. Yes. Baba ngicela ne baba abotshene waya bakaposta ama video ma race bavaya uma 2K. Siphula uvangakhi manje? Singibheke wes. 100 2K. 1.5 close to 2K. bude live le restrictive Ndoda inavaya ndoda. Nalento kwinto inkinga ndoda ngeke ngibalance mina iTikTok neYouTube manje. Washakaye Mngani mfana. wami yo ziyawa lapho umbekele ifeni no. Va. Kawusilo ziyawa. Stilo yo mngani wami ngicela uyombekele ifeni mngani wami mangiza lapho yo. Ubani lo yabo labo negativity and what labafana laba kufuneka bayahona manje Chico. Sho mngana. Manje nge-account for the babies mangenzi live angisabukela abantu abayi-11 Abangakhi phe? yo boy boma 110 Unamanga boy. wena boy ngitshelile ngalento le everyday uzobona Peace love. yekela Yabona. Thatha lento. Ngiyaphilela. ungaso Kalimele mfana. echo yabona Yes, why? thina Boy. thina as gatekeeper uthi wayesamba kanje ile nto le yakusebenzela ungayeki uyadlala Close. Hello. TJ. Kudu. How are you? Hayi ukhuluma kanjani Mike Vale yabona ke mna. Mangele nami. Hayi network yakhe mfana. Yabona ikhiphi i-Adidas. What my go home. Hey, what witchcraft you see? Thank you guys. Oh guys. Ay, sangrebuning baba. Hello to me. What's up? Ufona luko kay? Yo, ke ko Kempton Park. Sho. Musliwana uyize mas. Bathamba umthini. What's up mar? Ishabana. Isha. Tumedisa batho ba bangwe mo paneleng. Hi guys, Heidi. le yalawula le Hello. Thatha ngithi. Bal dumedisa bafethu. Hi there. hi Njani? miphilile wena minjani Mina ngisharp mo. Yeah, hey. But awufuna ukuvula ikhamera. Nane gale ke tlo dumedisa bona mosadi wa ka wa bethana. Yedu. Wabatlo bula camera. Ke bule mara kanjani? You will sing for me happy birthday. Come and join with Guys, abanye sen era ne ngawari after lo. Can you also for Sen sing me accept happy birthday?
For happy birthday lapho. Awu, unathi-ke imshayini refresh naleya nto leyo 50 rand. Ubani manje mina? Kusho ukuthi uhleli lapho uyaqa. Smile. Ngicela ukubuza something. Ukhuluma ngami. Khunyiwe umfana. Uyangibhemi kwa. Hey, phefumula kahle. Tumi, I can feel it. Wena uzophatha uchiko kahle. Dala thola namabhodo. Ungathuki like mfana Chico kiyo. Mfana Chico, una le chelete. Ma kusikamona leso. Ah, una le gap. Ah. Yes. Ere. Why utlotswa moya? Bengayibonanga le gap, ngicela ukuyibona manje. Dina tata libele di. Ay. Mara ya utshwanela ne. Ndabo Chico kunama guest house. Chico mfana. Omyeki lo kubuta naye nye. Hayi simka usiphule. Ha. Hayi. Wayidlala bo pass manje. Yo, ntwana bathi double it and give it to the next person. Pull up. Shawan makota sala. Tumi uhlele Crimson Park. Which side? Spartan Festival Mall. Festival uhlala kanjani festival? Kune guest house like ngale move like abantu bokati mall. There's a house whereby bakati mall. So uthi yena uma chitela kuzokati mall. Manchingelani na. Hi, Chico. There's people in Yadelela Chico. Chico yahlanya shey. Kana wena uphenikisa umntwana mfana. Tumi. Bula cameraman. What's up? La ungasabi Tumi kepe yakho. Asifakeni abantu bami ngama-1-1. I want to see something. Ufollowile ne Tumi? Na uposte ku WhatsApp status. Oh, Chica followed me. Ke achievement wa tsebo follow kin. Ya baba baya ba batla mara ba itshoi. Amusubhike na Chico. Ya, bakhona bayifuna ifollow yami. Nakufuna abantu abayi700. Ya, bakhona bayifuna ifollow yami. Ubona la. Yazi ngikhumbula account yami ku Instagram le bayipenile bayina 120k followers. Yo. Wandile yakhumbula. Ibona ubani le account le. Wandile ecaba. Hayi. Like kuze wandile afike 20k ne uphushe yimi ngale account leya. Asho ukuthi ngamasengi. Mama wanzi ngizokuthumela i-wallet manje. Mfana ngiyavuma uzungayifaki mfana ngiyavuma. Okay, sure. Ngayifaki ne. Ngithi uzungayifaki. Bonga. How's it, Jen? Where come back? Amnandi na. Hayi kishapo sak. Awubule camera skebe kwa phone oluko kae? Akudlalwa. Free State. Free start ndate. Ke palame pere hela. Akalampere na. Umula camera hela hape ndate. Ebo ikhothi camera yakho la fast. Le khona re ka di headphones ndate mara le khona re ka di phone ndate. Man, come on, Jeza. Ntwana bathi ubheke ntwana. Bona we important to reka dilo tse di bona ke batho before reka dilo tse di dula ka montlong. Bona no. Okay. Manje Spanish ibheke awubona ama comment. Nkare ke a lora mfana the way ku bona mo camera. Nkare ke tora ke tshela. Shape camera bana. Bonga ke dlala bra. O shapo ntjaka. Ngathi 70 lana. Ana ke atidlalela na ntjaka. Ekse. Why open TV la gala on black and white? Yo.
Ya camera nkare ke yona nkare ke Ewe, sebedisitse ewe ndilikuwa bona movie ekuseni usadaka ukuthenga ube ngathi kuplay. ngizotshela ukunyeke noSmile zoze bazakuthonya azakhipha ngaSmile imali. Yeah. Ngizakubizela ulihle wena uzakusotha. umazelapho ni Ayikho into yaSmile engingayifulu ivideo kwazi wonke. Wawela afana ngikufollow ne If ufollowa yonke into kaSmile wangavulu na upa ifone ekhaya. Yabo uthi Yawuthile ngokuhamba nyaka 2 minutes. ifoni grand ne. Ifoni grand but futhi la ngaphambili ishayekile ngasekhamereni so limana khona nezo. oh. I feel njalo. Yes. Manje ngibathe ngibheka ukunyeke la ngibona azokutshela jwale. Yeah. uthi kunya kwenzani Ngithi ngibathe ngitshela mhlawumbe ngizothola yena la azokushaya kade jwale. Kunyegulelo usebenza overtime kunyeke phela. utheni night shift uko Meriko Hayibo. yawuza bosana wasipana ngirdama Yeah. ya Smiley, how's it? Mnandi wena. Amnandi ngibona uthule namhlanje. Wathula kangaka. Ngikhathele. Hawu ndoda. guys jangra septing babangwe neposa Umuntu nami ngiyakhathala. Oh. Maye wenza njani lapha ngiyakubona lapha ku double date wenza njani maye ufaka igive. Ngiyabukela niphinde nibuzise. Yeah. bula camera skebeko bula camera tsotsi Yanikhwerana kabuhlungu. uJoanna since angithembisa imali nanamhlanje Yabo ukuthi asifani. Inkinga yakho ufuna ukutshontsha abangani. Thola abangani abakufunayo ezumngani. bula camera tsotsi I like your rap na. Akudlalwa. iva charge yami Royal bula camera tsotsi Azikizike. Royal bula camera tsotsi or batla screenshot ke boshiwa fethu okay screenshot ke o tsamaya screenshot Why flash screenshot samampela sivelo sizo. Hey, uyakhipha kana mhlobo? Lebza Akangeni ka. mashemtali rikile le Lebza bula camera ngwana Asondala ngaleso sikhathi loyo. Awadi fasuye ukuthi akusuke lena labona noluthumile like mina maye mangasepta ngicala ngibheke iprofile yakho ukuthi unjani if upost imoto in ay ngivele ngibone ukuthi la it's your boy chill boy it's your boy
ne hayi Asebadizi-ke impela manje. hayi I think guys inkinga ukuthi inkinga la uchika bakulisa cala kumele abanye bazame sibone something wandile zama la Ayi lo bazothi ngasekhaya ngizomthuka singithule. Awe. sure njabulo hamba 100. yes wabule camera lapho njalo Think- Alles James. wala Hola. Where's good seasons? Kambani bafethu. kamnandi Na uneasy bro. Thina sizijwayelanga lesivula njani amakhamera manje. uthi ngithuma ukuthumela upress usave wena Njabule wena unama-followers mfana ayivumi Scott vula press usave It's the queer. akakhiphangwa yini ngathi uziphumela Scott Uma singabonakali kahle hayi. Ya ngokubashiya. yo mfana mfana Chico i-display yamor Chico cela ukhiphe indongo yakho leya eyasekhawash Le leyana Comedy of the mfethu Year. ehlayinisayo leya Nayazi comedy of the year. Ataka uye lo sorry Smiley Shaba is calling you guys ngiyabuya ish calling mangathi ngitshena ngenye ifoni angiyena mfana ungavaki ushabo uzomfunela tu Asmile. Smile ungavaki ushabo uzomfunela Mina ngicela wasanami ngididlani khole kamahu anikhula ngenxa yakho boy so you special mina ngintshela ngoScott Maphuma. Scott Toto Yeah. Scott Toto Sure. khambani mfana M2 TRP ku-on la siphethe abantu siphethe abo yazini konke sikotsotso Sandomanan. yakubona sisi Dala nje. Usaphila. ugcine bani Usaphila wena. hayi thi ngi-check iprofile yakho Ithi wafa mina yazwa kungcwaba. Saka nakho komngcwabo. wila camera ngwana Okay. wila camera wanini ubona pila ngwana uphuzani kanti isikhulu Mr Album fan iyaluphela Hayi wena. abantwana mfana wena kumele udle ibrooklax Mr Album fana izokulimaza uzokaka ithuna mfana ithumbo rini lila kakakalila mfana Ufikile wena. Wena Ntwana usipona like ibhodlela eli-1. bani Mina Usiphule. ihalf yebhodlela liwa. Mina ngishaya 2 baba cha. wandile vele Ngiyakutshela. Awandile ntwana. Anikho grade mina. esiphula kanti vele usebenzisa isisu lapho yeah I know. Kusasa ngisebenzi.
ene ngiyamtshela untwana kube bembhayela iBrooklux like kuzokakitu. Yo, Sesemncane. ngamele siyophuza somewhere. Ngiyoba seng-right. Hayi uyesibhakela. Sipula uzozinyela lapha sathi ushaya ivosho la. One vote. Chico, Mnganami. uyayazi i-Indian peel? Hayi baba le shisisu. Angicazi boy. Wena udinga yona wena. Angicazi. Mfana ngazisola mfana uChico mfana eyonge hey. Uke wayishaya? Ndoda. Mfana mina ngazi almost zonke izinto zokucleanisa isu ndoda mina. Ubandlo, that told that it's clearly agangazi. May I have the perfect hairline in the world? That's why nina manichaiva and flexi kanje. Ngisebenzisisa. Smile ugcine ucleanisa isu wena nje ubuwena. Awuba nina mfana Amaye ngiyazimvethela man. Anginasikhathi sokusebenzisisa. What if sizongibulala? Kanjani manje? Ngisebenzise bese ngifa. Nalamakeke ngathi ngizowaqeda. Kula ngisiza ukufunda nentwana. Iviano le or Vivian. It's Vivian. Guys, I'm still coming to Middleburg. Sakubona Vivian. Hi. Awubulisa bana kubulisa ukhalisa. Khayishile. Hello. Unjani? Sharp, wena. I'm peeling. Okay, intwana. Hi, Chummy. How are you? Usikhipha. Nice. Ila camera ngwana. La camera ngwana. Cishe ngathi Vivi. Awukho ne. Cishe ngathi Vivi. Eish, yabo kusponsor iPhone. Ubusuku. Kanti amantombazane ngakwazi ukuvula icamera ebusuku. Because like i-makeup saver okay. Ngoba abekho. Understand. Vivian ushap. Ngoba abekho bodwa. Awukho nahala Oh, Smile kumele abuye ngeke sikwazi kufaka abantu. Pari sha. Anisitshele nama-bedtime Vivian ushap. mantombazane. Hawu Nkosi yami kunini ngithi ninjani guys? Madume afeli kaSpedi Vivian. Oh, sawubona Vivian Ukraine. Kuyaphila ninjani? Ngiyaphila guys. Kula camera ngwana bawona. Yiwo. Azukuzukuza. Oh yeah. Ba manje la. Awusemu. Hi, sakabona. Nimbone kanjani iPhone nibona indlebe yakhe abageli bayathanda ukujutha. Oh. Hi. Vivian Leasings. Vivian uChico wena uChico uyamfanele uChico. Chico. Ayo, unathwa unginika abantu man. Mina ngicela ukubashadisa. Vivian Umngani umngani wethu Chico ekudala bro uyasiphuzela man. Wayinishadisa abantu ku-live. Yeah, babu. Sizenza i-group yako WhatsApp. wandile wena ushada nini mngani wami? Oh Vivian Nangikhiphi. spoiler Vivian ufunela wena. Nawe uyazi angisebenzi Manje over. ushabuyeza okay. Ayi ezinye manje Angisebenzi. sekabekile live kubhizi uthi wayedropha muthundo abantu balele manje. Uyenze private. Angidrophi ngo2. The comment le. Hayi. Tsala. Khambani tsala.
mfana Smile uyalo mfana udla ngawo wonke amakhona ayi Mapha amakhona. hayi ama-channel angako uzowayenzani Guys. Ngiyangitshela. lese monetiziwe le njengoba ine video eyi-1 maka ha 50 se ha hayi ntwana Le bantu Wandile, baka. ngisakutshela hey. hayi ndoda Tota lento. hayi Chico. Kube kudala wayenza. Chico, wena kube uhlala wapori no. Kube nokuthi uyamgwera baba le iphokaphi Mune. ucanga ukuthi ngenzani Yo mfana isihlala K1. yo Egcineni. Baripholele blue kyaka. So when I school ring I can understand. can you see lo we can see you hayi angiri si-subscribe kuwo wonke Yo Sendi mngani wami. nebengaka yethu Sendi. Sendi. Station, how are you? Uphethe ikopu, siphula uphethe ivasi. Mara uphethe foil. Khona ndoda wena wangijikela Sendi. Awusangifakele ni exclusive eyiwanyana ngike ngijive nami ngibe in love. Ay, empty soul. Sorry ne sharp. eish bana ngisa-analyze siphula ngithi mfana le ayilenti isipani mfana yo fani mngana ubonile phela mina ngigcina ukudropa early amavidiyo amancane mina mfana ngizoyidonsisa Iya ngokuthi uyayithanda na. Answer my question usigebeke. akudlala Awu TikTok baba yo amfani ikhishile yami TikTok. awuvayile ngibonile yo ndoda sokuba udlala kuma-7 something ndoda yazwani 700 Ay, mina ngizoze ngidrawele. Nikhalarishe futhi. hayi yeah abantu i-channel ngayenza ngipromothanga ngayihlalisa kanjalo Wandile, do you see what I see? Tracker bro. Nizobona nina ngiyocreate TikTok eyisho ngiyothi Smile and Code. Bonke bafike bafollow. Ayinkinga nje. Check what, bro? Check what, bro? Ayina mali. Did you see what I see, bro? No, brother. Can't you see what I see, bro? Yo, Chico, makakhuluma English. Tracker bro. Wait, dog. Tracker bro. Can't you see what I see, bro? It's Polaroid, bro. I'm speechless. Ne body count ya kupuga, bro. Can't you see, bro? Uthini manje? Fana we confused, man. Confused. Utaka ama-Doritos lo uthi ifana Chico. Nuts. Uchiko uthini? Yebo. Oh, khanyisile nyama. Siyashuta. Yeah, lento lengikhulumayo. Ngakhuleka what time ngikhona? Isisuba siba ngcono asifuni usuzele kuma video. Ah man, ngaliwe. Sesivela ukupost. Amakhumana yeye nazi indaba. Sisi. Yebo. Wishap uze welcome to Pap Cult 157. Uba nga support umntwana la kule panel. Nezwa ivolume ku max baba. Yebo. Hey Makhumana. Welcome to No. 157 Pap Cult. Uze ngobani la ku panel? Khanyisile sopo shell. Ngize ngowandile ungilahlile. Yes. Yo. Aye, bakulanda straight ku live. Uyezwa na ukuthi mabakhuluma ifoni makakhuluma ifoni la straight on the mouth. Ungilahlile. Angikwazi mina, angikwazi. Wile camera. Ngiyazi ukuthi vele uzongiphika ngithi umo life.
Uyangiphika. Uyamphika ka, wawumphika ka. Who's this dog? Ayamphika Wandile, ungamphiki. Bula camera n'wana va vona. The voice sounds familiar, Fade. Aye, basho ka so ama ex. Alumfana ngimazi mfana. Phiko umuntu wakho. Aye. Bazumuntu. Wamphika, mara it's fine. Umuntu wakho ku-live Wandile. Wawumphika uyamuzwa uthini. Yabona ngabe mina ngiwuwe lo. Mina. Iyavibrate telefoni yakho code. So. Yabo abantu manje bathi ngiphikani. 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 Uphiko umuntu wakho uyamuzwa uthi Makhumalo bula camera. A goda motlakase. Bulela bright, e tla bonahala. Ai, goda motlakase. Or le how camera front camera nyaka o dira so. Ke hemele pele. Yo. Makhumalo una stress ne. Yeah, una batho like ba requestile, they are willing to open their camera. It's fine. Yo. Chico. Chico mfana wena. You deserve to be a bouncer for reals, bro. The sunset. Makhumalo ukhuluma umtaka umhlakasi. Chico man of the match. Straight mfana. Ubani defender le Pirates? Chico. Chico is scout samampela. Philo. Hi guys. Hi there. Hello, how are you guys doing? We good. We good. I'm very well, thank you. Mfana ka khopela o bule camera. Yo, my lights are off. Are you guys also gonna chase me out? Leyo Chico uyo decider. Isilungu live in yama ngisifuni. Okay, so no, angisho akasizwe isiZulu. No, I can hear what he's saying actually. But you colored. No, she's why are you speaking for me, Wandile? Okay, so English live in yaka Kenya ki. Okay, bye then. Hey, wait. King Emakaskhua going. Wait. Smiley. Yeah. Asning. Philo, open your camera, King one. Asning. I'm gonna try now. Relax. Samba straight. Okay. Ima Smiley story. Asning. Okay, let's go. Ngahe. Wila Samba camera, straight. Sialala. Oh my Philo, God. umboni ko khumbule ekhaya, kili celebrity no. Umboni ko khumbule ekhaya. I didn't. You must watch khumbule ekhaya. It's going to play on repeat tomorrow. Family again post with congratulations. Ninjani kanti. Show your face all like this. Oh my God. Oh. Wandile yezeni lezinto lezi zabantu bekhuluma isilungu. Bazibizani lezi zokwenza so. Why usathanile ko account nyawo? So. Why you say it? Nothing. Okay. Nami ngathi i25k followers akayideserve. Deserve i500k. Siphula mfana ufuna ukungigaya niche mina ntwana. Akhuleke uyazi. Smiley uyatelela sham ngikhanseleni. Wangena la kule live waba offended. Weda. Guys, what's Zonda? Asning. Samba straight.
Re shapa one re etsang isiphula. Pelo tlola tee mama, tlola tee. Mara le bua ka nna ge. No, a re bue ka wena hle, ne re bua ka phakela hela. Guys, So, my phone is low, guys. O tswale ko kae? O dula ko kae? Cause of nje angizothi ngizoyifaka e-charging nizobe nithi uSmile uthanda idrama. Santona yami iyenza ntoni? Ufona luko kae pelo? Mamela. Mamela. Yenza mfana. Izo. Thanks for charging Smiley's iPhone. Yenza mfana. That he bought at Cash Crusaders. Thank you for charging your iPhone 16 Pro breadwinner. Pelo. Yeah. Ufona luko kae mama? I'm a gift you. Oh shit, I mean. I'm from Kimberley. Oh wow, you from overseas, ne? Kimberly's overseas. Yeah. Chico, what's name? Okay, I see. Go join amantombazane, join amantombazane. Mina guys nge-end live ngizona amantombazane. Chico iscouter. Ayisimali unga endi. Chico wena na. Sinabafazi ne. Sinabafazi. Ulambilo. Hayi, idlitombolo su. Hayi wena sa. Tombolo lidliwa ngenyama sa. Athi. Saphangantwe sana, saphangantwe. Wena sanwa hafa sa. So Pelo Uridinsa. I didn't say her. I just can't sleep. You don't have a boyfriend that you can call or you must request to come there? I don't. Are you singing? Yeah, but I'm not looking. Bashimang ba heteleng pila so. Yo bashimang abo fe. Mina bese ngifuna ukumrecommendela uWandile vele. Hi Wendy, how are you? Uwandile ujabula kabi because of nje naye ukhuluma isilungu ugeza amazinyo ngama-sensodyne insensitivity. Mina ngisebenzisa i-Colgate ngithi wash. Wandile, how about go ntumedisa? Sawara kaina Wandile. Screenshot ile username. Wandile utlobetha wana gobana. Asneng. Samba straight. Owani ma-screenshot? Wandile. Uvivi. Wayenenza kanjani? Uvivi. McDonald. Sanibonani. Sakubona ni. McDonald why leshapa screenshot? Akusuyi mina sifikela mina shema mara. Okay, bula camera babone ngwana. Mtungwa Vivian. Sorry McDeezy. Sorry McDeezy. Kiviano. Ngicela ama-nuggets. Like Boma McFlurry nyan. Kiviano. Yeah, Chico McDonald Viana kanjani manje hayi. Ngishikama kalokela ngisho Viana. Angeke uze udle iMcD bese uphinde uyifake na ku TikTok yakho. Ayikhonali. One must go. Kanti Usho ukuthi ngimnandi mangifaka na ku TikTok yami. Hayi sachitha lapho. Chico yenza ispan. Amna khulile ngositshuni ispan. Asineni samba straight. Bayashota. Sikuthi ngimnandi sekubuzile na. Bayashota man. Lo ukubuzile simsipheni mfana Smile. Akazi nokuthi iMcD ine drive through
Ay, Scouts awenzeke lapho. ngisaphenza. Ayabaningi la. Yo. Bonjour Vivian nokhanyisile Smiley bathe way. balala ne. uJoanne Leasing faka uJoanne mfana. Yo. Akujoanne there. Vivian, nawe awunabuthongo. Khanyisile bathu zongimamela bathu vula i-camera. Ngizomamela wena. Basho kanjalo akusiyini. Nami ngidlulisa umlayezo. Guys, ne ifoni yami overheater. Sibeke semindini. Etingena uJoanne bese kuphuma uJoanne ke yavala. Ungayivali Ismail. Chico yini? Chika kana bangani guys. Mfethu. Oh, Joanne is normal here. Guys, somebody not here, Joanne need to come Smiley's life. Come Smiley's life. You can tell me yes. Joanne, sena tle me. Ubani lo Jehova? Nah, she lied. Wenzani lo muntu enimfuna la? Wenzani? Hey, Wenza Joanne. content. Mina ngimbiza ngoba ngiyamqava. Yabo. Yeah. Yina ngimbiza ngoba yankolota. Le? You know Joanne? Yeah. Yes. Where do you know her from? Staying Midrand. I know Joanne. Uhlala next door nasekhaya la eMidrand. Waterfront. She's from my hometown. Yeah. In Kimberley. Yeah, she's colored. Yeah. I'm not colored. You are what? No, her, not you. African. She's also not colored. She's Xhosa. You're African.